Ngiyababingelela abalaleli. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi umprofethi Shembe. Ngenxa yokuthi inyanga kaMeyi iyinyanga yesikhumbuzo, njengoba umprofethi Shembe ongumsunguli webandla lamaNazaretha wahamba emhlabeni mhla ka-2 kuMeyi 1935. Kubalekile ukuthi abantu abaningi babe nolwazi ngalensizwa sezulwini. Igama elithi Shembe lehlukaniswe izigaba ezintathu. Okokuqala liyisibongo, okwesibili ligama lakhe umprofethi, kanti okwesithathu ligama lomoya ongcwele owemukelwa ngumprofethi Shembe amaNazaretha aphila ngawo. Ukhokho kamprofethi umzazela owabe akhe kwaceza emahlabathini wabaleka kwaZulu ebalekela uShaka, kodwa esuswa ilizwi elafika kuye ngesibonakaliso. Esendleleni lafika futhi lelizwi lathi uma efika entabamhlophe lapho owabe eholelwa khona engabe esazibiza ngokuthi ungumzazela Khumalo, kodwa usenguShembe. Nempela wathi uma umzazela efika entabamhlophe waziwa ngokuthi unguShembe. Okwathi inzalo yakhe yabe isiba ngiyakwaShembe okuyisibongo. Umprofethi wazalwa cishe ngo-1865, ezalwa nguMayekisa okwakuyindodana kaNhliziyo, yena eyindodana kaMzazela. Unina kwabe kunguSitheya uMahadebe. Ziningi kakhulu izigigaba ezehla ngaphambi kokuzalwa kaShembe, kodwa le ndaba ngiyiqala ekuzalweni kwakhe. Esezobelethwa umprofethi kwafika isibonakaliso kuyisemkhulu uNhliziyo ukuthi lo mntwana ozozalwa igama lakhe nguShembe, okwabe kuligama elalinikwe umzazela. Nempela wathi uma ezalwa umprofethi uNhliziyo wamqamba ngokuthi unguShembe. Uyise uMayekisa wamqamba wathi umdli wamafa. Kodwa igama elachuma kwaba yileli likaShembe, igama elithi Izaya elokubhajadiswa. Kwathi cishe uShembe eneminyaka engu-8 uMayekisa wasuka entabamhlophe wayokwakha emaplazini aseHarrismith entabazwe. Kulapho-ke uShembe owakhulela khona. Kuleli plazi lomlungu uShembe wabe elusa izimvu. Ngelinye ilanga elusile kwaduma izulu, kodwa libalele. Kwase kushaya umbani phambi kwakhe. Kwavela izwi lombani lathi, "Guqa ngoba mina ngiyinkosi yakho." Waguqa uShembe enovalo. Laselithi lizwi, "Thandaza." Lasho kathathu elokhu ethi uShembe, "Angikwazi ukuthandaza." Nempela uShembe wabe engakwazi ukuthandaza ngoba wabe ezalwa ngabantu besiZulu, engakaze aye esikoleni, engakaze ahlangane nenkolo noma neBhayibheli. Kwathi uma ilizwi lisho okwesithathu lithi thandaza, uShembe wezwa kuba khona into ekwasasondo ephenduka esifubeni sakhe. Yathi uma iphenduka lento uShembe waba semoyeni, wasithola esethandaza, kodwa engazi ukuthi amazwi okuthandaza avela kanjani. Kwathi lapho lima khona isondo abe eseyaphela amazwi okuthandaza. Waqala lapho-ke uShembe ukwazi ukuthandaza, engakufundiswanga umuntu, engazange abone umuntu ethandaza, kodwa ekufundiswe ilizwi lezulu. Labuya futhi leli lizwi elalifika nokuduma nombani, laselithi akahlabelele. Akaze azi uShembe ukuthi uzohlabelela athini, ngoba wabe azi izingoma zasodwendweni nezemicimbi ethile yesiZulu. Walandula uShembe, kodwa kwathi uma ilizwi selisho kwesithathu, wezwa sekuphenduka isondo elaliphenduka esifubeni sakhe. Wazizwa esehlabelela. Owathi uma ehlabelela iculo owabe engazi ukuthi livele kanjani, wezwa evunyelwa ngabantu basemoyeni. Kusukela lapho-ke uShembe waba ngumfana ohlala ethandaza ehlane, kodwa aqale ngokuhlabelela. Ngelinye ilanga ethandaza wabonwa ngenye yamantombazana asenkopholo. Yabe isitshela isikwata ngalesi simanga.
uShembe wenziwa ihlaya enkopholo kuthiwa usefuna ukuba likholwa ajoyine ubasi ngoba kwakungabelungu kuphela ababe ngamakholwa. Ngelinye ilanga uShembe waya kosebenza endlini yomlungu nenye intombazane eyabe ivele isebenza khona. Lapha endlini kwabe kuneBhayibheli labe lisetafuleni. Njengoba le ntombazane yabe isiyazi ukuthi uShembe uke abonakale athandaza, yabe isimkhombisa iBhayibheli yathi le ntombazana, kuthiwa le ncwadi iqukethe izwi likaNkulunkulu. Ezwa lokho uShembe washawa luvalo, wesaba ukusondela kuyo. Kwabuya lesi sithombe esenzeka esentabeni okuyaye kufike izwi ngombane nokuduma likhulume naye. Wesaba ukuthinta noma esondele kule ncwadi okuthiwa iBhayibheli. Kusukela lapho ke uShembe waninga imini nobusuku ecabanga ukuthi uNkulunkulu wabe ekhuluma kanjani encwadini. Ekhuluma ethini? Eqhathanisa nezwi eliyaye lifike kuye esentabeni. Ngobunye ubusuku elele waba sesibonakalisweni, wazibona efundiswa iBhayibheli. Lesi sibonakaliso savela izinsukwana. Kwathi egcineni labe selithi izwi akothi uma evuka aye kwenye inkopholo lapho owabe ezothola khona amakholwa aseweseli, bese fika ecela kubo iBhayibheli. Nempela uShembe wavuka ekseni wagibela ihashi waye wafika kule nkopholo. Wathi efika wahlangabezwa indoda, wayichazela ukuthi uthunywe uNkulunkulu kulomuzi ukuthi akazocela iBhayibheli. Le ndoda yamangala, yagijima yaya endlini, yabuya neBhayibheli elisha elalingakaze lisetshenziswe. Yabe isilivula ithi akalifunde. uShembe wavele walifunda iBhayibheli. Yabuza le ndoda ukuthi ukwazi kanjani ukufunda? Wathi uShembe, bengilifundiswa uJehova. Kubalekile ukuqonda ukuthi uShembe iBhayibheli akalinikwanga ngabantu, futhi akalifundiswanga ngabantu, kodwa walinikwa walifundiswa nguJehova. uShembe wabe esejwayela kulomuzi, bagcina laba bantu sebeya naye esontweni. Wajabula kakhulu umfundisi womlungu uma ezwa lezi zindaba zikaShembe. uShembe wasonta amasonto ambalwa lapha iweseli. Kwathi kwelinye isonto kwezwakala umfundisi esethi inkonzo izophathwa nguShembe. Kwathi uma uShembe sukuma eya phambili, ehlabelela iculo elithi wahuzulwa ngenxa yami, abantu bavele bavukwa ngamadimoni bawa bahlanza, abanye baphuma ngamafastela babaleka. Kwatholakala uShembe esethandazela laba bantu. Amawesele abe esengenwa uthando olukhulu lukaShembe. Kodwa umlungu ongumfundisi watholakala ejapha, awaze wenamaneze. Umfundisi wabe esebiza amadoda amadala amaweseli kanye noShembe. Wafike wathi, ngiyabona ukuthi lo mfana unomoya ongcwele, kodwa ukumgcina kwethu lapha akunalusizo ngoba thina sikholiwe. Kumele ahambe ashumayele ezintabeni ukuze aphendule abahedeni. La madoda ajapha abona ukuthi umlungu unomona. Esikhundleni sokuthi uShembe ahambe ayoshumayela njengokusho komlungu, wamane wabuyela empilweni yesizulu, wakhohlwa isonto. Kodwa zimbili izinto ongaziyekanga. Njalo ntambama wabe ehamba ayothandaza, futhi angahlukani nokufunda iBhayibheli. Noma uShembe wakhula eyinsizwa eyaziwayo endaweni, kodwa wabe engayiphathi induku, engayisho isiqhwaga. Esikhundleni sokuphatha induku, kwakuthi uma kungumcimbi wesizulu aqhamuke eseshaya inkostini. Wabe eyinsizwa kamaskandi, okwakuthi uma eseqhamukile bonke abantu bayeke yonke into bezobuka lensizwa kamayekise eyabe inelizwi lomzilili. Umprofethi wabe emuhle isimanga, eyinsizwa encane esukile. Umzimba wakhe ungenaso isikhumba esifana nesabantu abamnyama, kodwa engempofu, enesikhumba esicwesekile njengama-Arab noma amaSulumane. Ngelinye ilanga egibele ihashi, wabona ihashi selima endleleni.
wabathe uyalishaya la ngavuma ukuhamba. Wabe esezwa izwi lomuntu lithi, ungagani. Wangazi ukuthi leli izwi lisho ukuthini ngoba uyindoda, akagani kodwa uyagana. Nempela uShembe waganwa ngamakhosikazi amane. Kodwa kwathi egcagelwa ngeyesine esesicawini esina eqephuza, kwavela izwi ezulwini lathi, Shembe, Shembe, ngathini kuwe? Ngolukhulu uvalo uShembe wabaleka wazivalela endlini. Kwathi uma abantu beya bezombiza bebuza ukuthi kwenze njani, kodwa yena akaze avula lapha endlini wayezivalele khona. Lo mshado waphela sekumuncu abantu bekhuluma ngesimanga esenziwe umfana kaMayekisa. Njengoba sengishilo, noma uShembe wabe engakholwe ndawo, kodwa akazange wakuyeka ukuthandaza nokufunda iBhayibheli, wabe engehlukani nalo. Ngelinye ilanga njengenhlala yenza, kwathi ntambama sekukhwelele, uShembe waya enhla komuzi eyothandaza. Wathi saguqile waba sesibonakalisweni, wabona isidumbu sakhe somoya sehlukana nesidumbu senyama. Wabona esehamba emkhathini. Khona lapho wabona isixuku sabantu ababebahle befake izingubo ezimhlophe bezibophe ngebhande elimnyama okhalo, leli eliboshwa ngamakhosikazi amaNazaretha u14. Laba abantu babemile, uShembe wazama ukuhamba eye kubo, kodwa wangafika kubo. Kwase kukhuluma umuntu ngaphakathi kuye ethi, uyafuna yini ukwazi ukuthi kwenziwa yini ungakwazi ukufinyelela kulaba bantu? Wathi uShembe, yebo ngiyafuna. Wabe sebona sekuvuleka isifuba sakhe, kwaphuma kuye umuntu oyisimo somoya. Lo muntu waphuma kuye waqonda kulesi sixuku. Wathi uma umprofethi embheka lo muntu, wabona kubhaliwe emahlombe akhe ukuthi Shembe. Lesimanga somuntu sahlangabezwa ngabanye ababili ababephuma esixukwini. Base bekhomba ngeminwe emhlabeni. Unyazi lwaphuma eminweni yabo layela ukukhanyisa isidumbu sikaShembe senyama esasilokhu siguqile. uShembe wabona isidumbu sakhe sesisibi siphethuza ezimpethu. Bathi, sinjani isidumbu sakho? Wathi uShembe, simbi. Base bethi, pho uma umoya wakho uphuma esidunjini esinjeya, ungahlangana kanjani nathi? Khona lapho uShembe wabuye wabona amakhosikazi ebangisana ngengane, omunye eyidonsa umlenze, omunye eyidonsa ingalo. Wasithola uShembe sememeza ethi, hey, nenzani nizoyilimaza ingane? Laselithi ilizwi elivela kulaba bantu, uyayidabukela yini lengane? Wathi uShembe, yebo, lathi ilizwi, lengane nguwe. Laba abayidonsayo abafazi bakho abakubangayo. Uma isidumbu sakho sisabangwa ngabafazi, umoya wakho awukwazi ukuhlangana nathi. Emva kwesikhathi lo oyisimo somoya owaphuma kuShembe wabuyela kuye, wafike wangena emahlombe. Laba abasele bakhomba futhi ngomunwe. uShembe wazibona ehla wayewahlangana nesidumbu senyama. Waphaphama eguqile eseze waba nesinxe. Lesi simo samdida kakhulu uShembe, wangakwazi ngisho ukusebenza. Kwathi siyolala wezwa esewesaba amakhosikazi akhe. Lafika futhi ilizwi lathi, yimina uShembe. Wena unguShembe ngoba kuhlala mina Shembe kuwe. Ngakho-ke hlukana nabafazi bakho, ngoba mina ngingcwele. Angikwazi ukuhlala kuwe inyama yakho isahlangana nabantu besifazane. Lathi lelizwi akaphume phakathi komuzi akhe idokodo ngaphandle komuzi. Nempela uShembe wawushiya umuzi wakhe wahlala ngaphandle komuzi, elethelwa ukudla namanzi ngabantwana. Kwaduma endaweni ukuthi indodana kaMayekise isiyahlanya. Ngelinye ilanga wakhuluma uShembe kuNkulunkulu wathi,
Nkosi, ngicela ukuba bonke abafazi bami ubabulale, ngoba angeke ngikubekezelele ukuba ngibona abafazi bami beyogana amanye amadoda ngiphila. Lamphendula izwi lathi, ngiyezwa. Kusukela lapho-ke kwenzeka isimanga. Izingane zikaShembe zafa ubuthaphuthaphu. Kumakhosikazi akhe amane uShembe wabe enezingane eziwu-16. Zafa zonke ezingu-10 kwasala ezingu-6. Ekugcineni kwagula umntwana kaShembe owabemthanda kakhulu, naye wafa. Lapho usuphumile umphefumulo uShembe wangena nesidumbu endlini wathandaza, ecela ukuthi uNkulunkulu amvuse, kodwa akavukanga umntwana. uShembe wahlala nesidumbu izinsuku ezintathu ezivalele endlini, engafuni singcwatshwe. Abantu baze bayobiza umlungu owafika wagqekeza isicapha, bangena endlini bamephuca uShembe isidumbu, esabe sesinuka kakhulu. Wasuka lapho uShembe wayohlala entabeni elila, ebuza kuNkulunkulu ukuthi wenzeni, kodwa uNkulunkulu wangasho lutho. uShembe wabe esefana nohlanya. Ekugcineni uShembe wezwa izwi limemeza kathathu, wasabela wathi Nkosi, waguqa, kwabuya ithemba. Lathi lizwi, uyakhumbula ukuthi wathini uma ngithi hlukana nabafazi bakho? Wathi angibabulale. Angibabulalanga ngoba sebebadala sebenezono. Ngibulale abantwana bakho abamele abafazi bakho. Sebefileke abafazi bakho njengoba sekufela abantwana. Sukuma ungilandele. Wabuyela ekhaya uShembe wabatshela konke okushiwo nguJehova. Wathi, uJehova ungehlule, kusukela namhlanje seningabafelokazi. Anisenayo indoda. Nawe mama awusenayo indodana. Nani batabami anisenaye uyihlo. Mina sengokaJehova, akusekho kusemhlabeni enginakho. Wabe esetshela umakoti wakhe omncane ukuthi akaqoqe embuyisele ekhaya. Waqoqa umakoti ekhihla isililo. Wamphekezela uShembe waye wambeka eduze kwakubo. Wakhala lo muntu wesifazane wathi, hawu, nami sengathi ngingake ngimbone lo uNkulunkulu wakho. Ngimbone lo Jehova ononya kangaka, ongahlukanisa nomini wami ngisemusha kangaka. uShembe naye wafikelwa usizi, wakhala, behlukana kanjalo. uShembe akabuyelanga ekhaya kodwa waya ehlathini, wafike wahlala khona ubusuku bonke, ethandaza ethi ucela uJehova amthathe ayohlala nalezi yansizwa owazibona emkhathini, kodwa uNkulunkulu akaze washo lutho. Kwathi sekusa uShembe wathatha intambo ethi uyazikhunga. Kwathi eseyifakile intambo entanyeni, kwavela izwi lamemeza, wasabela, lathi akabheke phezulu. Wathi uma ebheka wabona umuzi omuhle osemkhathini. Lathi lizwi, lo muzi ngowakho, kodwa uma uzibulala ngeke ungene kuwo, uyoya ekulahlweni kwaphakade. uShembe wayeka ukuzibulala wabuyela ekhaya. Waqoqa umndeni wakhe wawutshela konke okwenzekile. Wabe esiyavalelisa ebatshela ukuthi usiyahamba. Wathi unina uthi awungenwa ukuhlanya kodwa mntanami, uma ulahla lezi zingane zabantu uthi angenze njani? Wathi uShembe, ngiyezwa mama, kodwa angiboni mina ukuthi ngiyahlanya. Ngibizwa ilizwi likaJehova, ngibizwa ilizwi lezulu, ngibizwa ilizwi lomemo elimema abantu bonke. Wathatha ubhoko waphuma ekhaya, kwaqhuma isililo, nesalukazi sakhala sabhuquza. Wawushiya kanjalo ke uShembe umuzi wakhe. Inkosi kuselokho enikuzwileyo.